Siyabingelela ababukeli emakhaya. Ngithi-ke bonke abagezwa la ekhaya, abathatha izinto la ekhaya, abathatha igubhu, abathatha amadoda, abathatha uphondo, ababuye bazogeza. Njengoba uqalile unyaka, uzani izogeza ngiphakamisele iy'nto zenu. Izinto ziyaphakanyiswa-ke la kwaMgibe Wensizwa. Ngithi-ke akube kanjalo, bonke abathatha izinto la ekhaya ababuye bezogeza, kuze phela umsebenzi yabo izoqhubekela phambili, iqhubekele phambili, bakwazi ukusebenza, iy'nto zabo ziphakame. Ngithe-ke ababuye bezokwazi ukuthi basetshenzelwe, iy'nto zabo zikwazi ukuthi ziye phambili kahle. Ngisho wayithatheni, ngisho wayithatha isikhwama, akabuye azokwazi ukuthi asetshenzelwe, iy'nto zakhe zikwazi ukuthi ziye phambili. Uma ungabona nje la minyango imithi ichithiwe, kuyagaywa nje, ubona amagona, yonke into iyagaywa, iyakhishwa. Wonke umuntu ofuna igona uyakwazi ukuthi akuthole impumelelo lokuthi uye phambili, isigubhu semali, isigubhu sokuthi izinto zakho zikwazi ukuthi zivuleleke ziye phambili. Ney'nhlanga-ke zamasoka zikhona, yonke into ikhona kwaMgibe Wensizwa. Ngithi sondelani-ke ngobuningi benu naphesheya kwelwandle njalo, ngiyanibona njalo lapho. Ngithi-ke niphile, nibe kahle. Abanye abazame ukuthi beze abantu bayaposelwa abantu la ekhaya izinto zabo, ukwazi ukuthi uthole iy'nto zakho noma ngabe ukuphi la ukhona, uyakwazi ukuthi uposele iy'nto zakho, ukwazi ukuthi uthole izinto zakho ngendlela efanele. Yonke imininingwane esuke iphakathi ukuthi uzoyisebenzisa kanjani. Ake siye emnyango siyobona ukuthi kwenzekalo nje. Kuyagaywa kukho kunye, kuyagaywa kukho kunye, ngoba asifuni ukunikeza abantu izinto ezingaphelele, izinto ezingaphelele. Uyala sivusa libutho, sivusa libutho la, sivusa libutho. Wonke umuntu odinga ibutho sondele, butho lemali, butho lomsebenzi, butho layo yonke into. Ukuthi nibonile ukuthi yonke into ihamba kanjani. Wena oyinyanga noyisangoma, woza nonesitolo, woza uzothola ibaso, uthole ibaso, uthole amabutho azosebenza lapho osebenzela khona. Amabutho adonsa imali, amabutho adonsa inhlanhla, ukuthi yonke into ize kuwena kahle. Alihlatshelwa lutho, ngeke ulihlabele lutho leli butho. Mali ifika ekhaya ngiyakutshela ukuthi uphahlela kanjani, wenze kanjani. Sondela-ke ukuze ukwazi ukuthi nithole indlela eyaphambili. Nawe wena ozingelwayo, ohlushwa izitho ezixakile, nongalibethelile ikhaya, ofuna ukubethela ikhaya, akeze. Sinamabutho amabi, umuntu abanjwa la ekhaya, ubanjwe emile, mawade uganga nje sikubamba umile. Noma ngabe ufuna ukwenza umsebenzi onjani, thothi khona abantu abahlupha idlozi, abalicuyayo, abenzani, siyakwazi ukumvala noma simbambe ukuthi akwazi ukuthi angakwenzi lutho, agcine ehambe emhlabeni mayeganga. Siyabonga kakhulu.